Singahlala phansi bazalwane. Egameni lika Jesu sibingelele. Elders of the church. Siyabingelela obaba bonke inhlobo zamakhaya diakon bamlife. Fundisa umkhize ngena. Worshipers and ushers, media team and everyone. Okhona emthandazweni egameni lika Jesu. Let everyone shout amen if you can. Job chapter 10 verse number 12. Siyafunda incwadi kaJob chapter 10 verse number 12. Uma ifoni ungayishiyanga ushare live, ungena ushare live. Bishop BM Telezi mawukuthi awuyishiyanga ekhaya ifoni noma endlini. Ungene nje ushare wona live. Usuku lwethu lokuqala sisemthandazweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela sifunde incwadi kaJob chapter number 10. We are reading verse number 12. Funda chawa. Verse number 10. 12. Verse number 12. Ungenzele ukuphila nomusa. Ukungihambela kwakho kulondile umoya wami. Ngicela uphinde futhi. Verse number 12. Ungenzele ukuphila nomusa. Ukungihambela kwakho kulondile umoya wami. You gave me life itself. An incredible life, an incredible love. You washed and guided every breath I took. Mhlambeni sikibela emthandazweni noma entabeni omkhuleko namhlanje. I want us to look izinto ezifew. The first one, it was amazwi akhulunywa uJob uverse number 1 wakhona. I can't stand my life, I hate it. I'm putting it all out on the table. Bese ati all the bitterness of my life, I'm holding back nothing. Then verse number 2, Job prayed. Here is what I want to say. Don't you, God, bring in a verdict of guilty without letting me know the changes you are bringing. Verse number 3, how does this fit into what you once called good, giving me a hard time, spanning me a life you shaped by your very own hands? And then blessings, the plot of the wicked. Verse number 4, you don't look at things the way we mortally do. You are not taking in by appearances. Are you? Unlike us, you are not working against a deadline. You have all eternity to work things out. So what this all about? Anyway, this compulsion to dig up some dirty, to find some skeletons in my closet. You know good and well I am not guilty. You also know no one can help me. You made me like a handcrafted piece of pottery. And now are you going to smash me to pieces? Verse number 9, don't you remember how beautiful you worked my clay? Will you reduce me now to a mud pie? Or that marvel of conception as you stirred together some semen
and oven. What a miracle of skin had bore. What a miracle of skin and bone, muscle and brain. A miracle of skin and bone, muscle and brain. And then basically, you gave me life. Somebody shout, you gave me life. But into ngifuna singene kuyona singene emthandazweni. Yinto ethi siqala uJanuary unyaka phakathi kokuphela kwakhe manje uJanuary si approacha uFebruary. But kukhona in my spirit into ethi when uqala unyaka noma ubhekene nakho konke in your life, you need to see an opportunity in every difficulties, and you have to speak life over your life. Kuzo zonke izinto ezinzima empilweni yakho kufanele ukuthi ubone ithuba lokuba ukhulume izinto as positive over your life. Somebody shout hallelujah. And then number 2, la sifunda incwadi kaJobe, and uJobe mayithandaza, his prayer was all about ukuthi uNkulunkulu kuyo yonke pain engedlula kuyona na yonke into eyenzeka in my life, let me remind you ukuthi one ngumsebenzi wezandla zakho, wake wangibumba ngesandla sakho. And uthi let me remind you ukuthi ngiyazi ukuthi noma kunjengamanje, but you were good before. You were good to me. And bese athi number 2 izinto engipick up from verse number 1 up until 12, othi you gave me life, cause lega you gave me life yona sohlala kuyona kakhulu. Kodwa ngifuna nje ukusummarize from verse number 1 ukuthi ukhumbuza uNkulunkulu uJobe ekuyipain ukuthi ngiyazi ukuthi wena uke waba muhle phezulu kwempilo yami, and uthi angikukhumbuza ukuthi ngiyingxenye nami yabantu wake waguqa ngamadolo wababumba ngesandla. Uthi I'm part of a clay that you shaped, you once shaped. Oh, amen. Now I'm part of it. Somebody shout hallelujah. I'm part of it. But now unento yokuba uyadunguza uJobe aka understand ukuthi why the pain emehlelayo imehlela na, and unenkinga yokuthi usenhlungwini la khona kungekho umuntu ongum-understanda, and i-pain pushed him yamsusa from kubantu agcina alone ehleli yedwa ezinhlungu. And then nhlungu ayizwayo uzwa noma ungena la khona, one, the pain, humiliation he had. Amen. But phakathi kwakho konke lokho kuphoxeka kulo nhlungu lezo zinto andlula kuzona, there is something that we can learn from uJobe. Into singayifunda kuJobe, he chose to praise God phakathi kwenhlungu ayikade endlula kuyona. That is the first thing engifuna sina ukuthi wachuza ukuba akhonze noma adumise uNkulunkulu phakathi kwenhlungu ayendlula kuyona. Sikwi prayer namhlanje ngifuna ukuthi siqala nje sikule ntaba ukuthi iqiniso lithi asingeni kwi prayer ngoba izinto ihamba kahle. Khona into engizoyikhuluma nje umusho wodwa namhlanje ku day number 1. Asingeni kwi prayer izinto ihamba kahle. But I've come to tell you this, ukuthi sometimes pain can push you into the presence of God. Let me just repeat again. Sometimes, not all the times, but sometimes pain can push you, oh somebody shout hallelujah, into prayer or into the presence of God. Somebody shout hallelujah. Ngoba kwesinye isikhathi abanye abantu abaningi mayizinto ihamba kahle in life, they don't remember God. More inyama yethu njalo vele. When things are good on our side, we don't remember God. But when things are turning bad on our side, kwesinye isikhathi sikubona njengentshutshiso nanjengokushayeka, kanti namhlanje ngizosho into eyodwa ukuthi sometimes pain can push you into prayer.
abanye they don't pray mayizinto ze right. Kodwa uma kwaqala kwabakhona ukunyakaziswa komuntu uyaqala thandaza. Not that ngithi uJobe wayengathandaza before, uJobe wayethandaza before. Kodwa sometimes to go deeper in prayer kuyenzeka ukuthi uphushwe kakhulu inhlungu. And there was nothing uJobe ayengakwazi ukuyenza except ukuba abe ne conversation noNkulunkulu each and every day. So yonke into kuyena mayiqala iqaqeka ebone lahlekelwa yikho konke na yonke into ayisele naye in his life, it was God. And I conversation yakhe noNkulunkulu each and every day yayimenza ukuthi akhule. Wayekhula kodwa ukukhula kwakhe uJobe yonke ama statement awashilo uJobe ama statement awasho because of the situation ayikade endlula kuyona. And the simo ayikade endlula kusona sampusha strong ukuthi aye emthandazweni engathanda ukuya emthandazweni. Yingakho ke namhlanje kungakhona into engaxinxenxa kuwena ngithi noma ngabe isitha sifuna ukwenzani, you may not know ukuthi sitha yini esoyiletha on this year phakathi kwempilo yakho to attack noma to challenge life yakho noNkulunkulu. Yingakho ukuqala unyaka ngingathi kulomthandazo esingena kuona, try by all means ukuthi ungene kuyo noma uzwa ngazuthi uSathane ukuhlasela noma kanjani ukuthi ungangene emthandazweni. Ngoba there are times that will come upon your life ikhathi la khona ungasezi ukuba ne choice yokuba uye emthandazweni noma ungayi, but ususibona ukuthi akekho omunye umuntu osele nongaxoxa naye ngaphandle kaNkulunkulu who is your maker. Let me just repeat my statement. Ngizogxila entweni ethi not all the times but sometimes pain can push you into a deeper prayer. Kwesikhathi abantu esababona bekhula ngesikhathi uya deeper in prayer lesikhathi ukhula ngoba akekho umuntu ohlala noNkulunkulu engakhuli, but wonke umuntu ohlala noNkulunkulu uyakhuliswa ukuhlala noNkulunkulu. Kwesikhathi izimo izona ezisiphushela kuwona umthandazo. Now uJobe kule ncwadi esifundile uyacomplain but ucomplain uyayicorrect, uyacomplain but uyayicorrect, uyacomplain uyayicorrect. Wake waba semthandazweni la khona ungena emthandazweni unama mixed emotions la khona unga-understand ukuthi why wendlula ezimene ezinjengalezi. Sometimes in prayer uthotha usola uNkulunkulu kodwa at the same time uphinde ujike khona lapho ukuthi akekho uNkulunkulu onjengawe, kodwa at the same time ama problems aphakama ame phambi kwakho wathi mayiphakama uphinde usola ukuthi why uNkulunkulu lokhu kukwenzeka ngalendlela ngesikhathi kwenzeka ngaleso sikhathi, kodwa uJehova bese phinda ephakama khona wena same person in one prayer ube nento ethi uNkulunkulu why me, kodwa at the same time use uJehova Jireh. uJobe naye kwenzeka into enjalo phakathi kwezinto zonke ezazimehlakalele uthi but I thank you God that you gave me life ngesikhathi amathambo eshabalala. Awuvumelanga ngafa kule nto engidlula kuyona, awuvumelanga ngafa noma isikhumba besinamathele emathanje, kodwa you gave me life. Somebody shout God will give you life noma ngabe wendlula kuyiphi inhlungu. Somebody shout hallelujah. Sometimes lento engiqeda ukustatement engiqeda ukusisho is when uba kuyiprayer kodwa kune confusion. Akazi ube semthandazweni kodwa uzukuthi ngidlula under isikhathi se confusion in my life, but awunayo choice yokuthi uye emthandazweni noma undlula kwisikhathi se confusion. Mawufika khona emthandazweni ufika uchoose uNkulunkulu over your confusion. Somebody shout hallelujah. Uchoose uNkulunkulu over your confusion. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sometimes pain can push you into deeper prayer. Somebody shout can put you into deeper prayer. When you read the Bible according to incwadi yeChronicles zokuqala
yokuqala chapter number 4 verse number 9 ungafundi ngiyaquote but ngizothandaza ngaye khona manje because we have come to prayer in the mighty name of Jesus Christ. Now uma ufunda chapter number 4 from verse number 9 you can write it down. From verse number 9 siyayazi incwadi edumileyo. There is a person obizwa ngokuthiwa uJabez, and uJabez was a prominence kahle why prominence kwi Old Testament uJabez, but noma wayenjalo kwi Old Testament he was not like Moses, not like uJoshua, not like bonke abantu abakwi Old Testament, but iBhayibheli limveza njengomuntu owayebalekile kubo bonke abantu, kodwa ayikho nencwadi ebhalwe uyena. Okokuqala, okwesibili ayikho nento eningi akayisho. Okwesithathu ubhalwe kwincwadi yeChronicle, incwadi the book that is not there is no interest kuyona. Why kungekho interest enkulu incwadi yeChronicle? It is because incwadi ebhale ngamagama abantu and historical books. I mean that is a historical book incwadi yeChronicle ekhuluma ngamagama abantu, ekhuluma ngeyibongo, ekhuluma ngemndeni, ekhuluma ngazo zonke izinto. There is nothing mhlawumbe engako uma uyifunda incwadi yeChronicle yonke interested, but uma sithola uJabez uphakathi entweni futhi engekho engenayo interest. And uJabez lithi iBhayibheli uJabez lona wazalwa ngaphansi kwepain. Oh, somebody shout hallelujah. Wazalwa ngaphansi kwepain, and then mayizalwa ngaphansi kwepain waduma ekhula under ipain. But iBhayibheli then bese lithi ke above all situation azalelwe kuyona, noma ngaphansi kwepain uJabez ayikade ezalelwe ngaphansi kwayo, wachuza ukuba khonza uNkulunkulu noma athandaze uNkulunkulu. Into emenza kule ncwadi ukuthi kuthiwa wayebalekile kunabo bonke abantu, it is because he prayed. Now khona into ofuna we understand ukuthi le pain azalelwe ngaphansi kwayo pushed him, yamphushela emthandazweni. Oh, somebody shout hallelujah. Le pain azalelwe ngaphansi kwayo iyona yamphusha wayemthandazweni. iBhayibheli limenza njengomuntu obalekile like all his brothers ngaphezu kwabafowabo, because yena he prayed over pain. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ayikho into ofuneka ikubambe ungayi kuye, ayikho into ofuneka ikubambe ungayi emthandazweni, ayikho into ofuneka ikubambe ungayi kuyovula umlomo. uJabez was honorable, wayekade ehlonishwa ngento eyi-1, uhlonishwa ngento ethi he prayed over pain. He chose to praise God, he chose to give him praise, he chose to worship him, he chose, oh somebody shout hallelujah, ukuyohlala ehlalela uJehova. Kodwa mayifika ethi God, can you bless me over my pain? Kwangathi uNkulunkulu ngangibusisa. If you can bless me over whatever ndlula kuyona, in other words asiyi ngoba kulula, kodwa ipain iyasiphusha, isiphushele kuwo umthandazo. Somebody shout pain. Somebody shout pain. Then you can conclude that kusho ukuthi umthandaza akuyona into elula, kodwa umthandazo uhambisana nenhlungu abayekho abantu. You can conclude ngokuthi umthandazo akuyona into elula, but umthandazo uhambisana nenhlungu. If you don't believe, ubobuhamba uyobuza oPaul noSilas, babe phakathi etilongweni begxiza igazi, kodwa ipain yabaphusha to worship. They chose to worship God over ipain abayizwayo. And izulu lanyakaziswa ukuthi bathandaza noma bahlabelela besetilongweni, badumisa phakathi etilongweni begxiza igazi. uNkulunkulu wanyakaza. Now iBhayibheli lithi ke uJabez wenze njani? Wathandaza. And but he was a man of virtue and a man of vision. uJabez. Somebody shout amen. And now bese ubuka into ethi one igama lakhe lisho pain. uJabez igama lakhe lisho ipain. Mtshelo seduze uthi igama lakhe lisho pain. Now siye emthandazweni, let me just tell you today, sometimes pain
can be a platform of blessing. Let me repeat again. Sometimes pain can be a platform of blessings. uNkulunkulu angakwazi ukushintsha inhlungu ofike kuyipresence yakhe unayo. Kodwa mawufika uthi wena unguyizolo. Unguye namhlanje. Unguye nayo naphakade. Ukhulume lapho ukhohlwe inhlungu ondlula kuyona. iBhayibheli angeke mhlambe likuveza ngazi kodwa kube kuthiwa kwakukhona into eyenzeka babe sasothi masifika sifunda ngeBhayibheli basitshela ukuthi Paul no Silas bakhala ngenhlungu bedumisa but iqiniso lithi bakhohlwa inhlungu bachuza ukukhonza yena bachuza ukudumisa yena over inhlungu abakuyona and ngesikhathi bechuza ukuphakamisa izandla bedumisa yena over inhlungu abakuyona izulu lehlela ijele laphenduka laba yiplatform yokushintsha impilo yabo kube khona itransformation. There was a great shift eyenziwa ukuthi badumisa bachuza ukudumisa over ipain. And it is dangerous for you ukuthi mawundlula kwipain ungasibona isidingo sokuya emthandazweni. It is dangerous for you ukuthi mawundlula enhlungwini ethile ungasibona isidingo sokuyophakamisa izandla ebukhoneni bakhe. It is dangerous for you ukuthi makukhona izinto ezikushayile empilweni ubona ukuthi isikhathi sokukhwitha but abakhwithanga bathi bengena etilongweni first day and first night bephakathi kwamabili but asinendaba into esijwayele ukuyenza outside the prison will still do it, will continue to do it even see we pain. Kwangathi ngakhuluma nomuntu emthandazweni ngithi noma usenhlungwini into akade uyenza ungakangeni kwipain yenze noma usuphakathi kwepain. Ipain ingayintshontsha into kaNkulunkulu kuwe. Ipain ingayisusa into yokufocusa to God but idumisa noma inhlungu isikhona uJehova engakwasha angashintsha indawo yenhlungu ayishintshe kuye platform yokubusisa wena. God can bless you. God can bless you. The place can become a platform of blessings. How many of you are about I believe, Bishop? How about I believe? Somebody shout hallelujah. How many of you are about to Jehovah ngashintsha indawo engiyona manje ngafika ngachoose yena over whatever I'm going through. Oh, somebody shout hallelujah. Over rejection, like uJobe, over rejection, but wachuza yena. Awangazo amen ukhona like wachuza yena. Somebody shout wachuza yena. It will benefit you to choose God over your pain, because when you don't choose God it can happen this. Ipain ingaba yilandlord yakho wena ube isiqashi. When you choose to dwell with pain, ipain ingaba yilandlord wena ube isiqashi. But when you choose not to dwell in pain, uchoose ukudumisa yena over your pain, when you can become a landlord. Bese uthi pain kube isiqa ilokhuzana tenant. It is up to you ukuthi lento ekuhluphayo ufuna ukuthi ibe yilandlord, ibe umqa, ibe yini khulumani phela landlord. Ibe ubani khulumani ngesizulu shonini ibe ubani. Asiuba stand nathi ngithanda ibe uma stand wena wenze njani uzwe ngayo. Ukhona umuntu ongizwayo njalo. Somebody shout hallelujah. Ngicela sikhulume bazalwane. Uyachuza wena. Even in life, Joba 2026 nje Joba singena emthandazweni. I resist and I refuse ukuthi sitha sibe nemandla over my life. Ngiyangaba ukuthi amadimoni abe namandla over my life. Noma ngabe yini usithe siyenzayo ngiyawubhodloza noma ngasathandazeki. Kodwa ngiyaphuma phakathi kwayo yonke into esilethayo ngithi wena Jehova you are still Jehovah. You are my source, you are my father over whatever that is going. Ngoba mawungenzi njalo lento ekuhlaselayo izoba ubani uma stand wena ube isiqashi so yona lento ekuhlasela ibe namandla over your life.
kodwa mawuchoose ukuthi ngishiya whatever yenzakalayo uthi ngibheka kuyena ngafika ngiyize futhi ngiyahamba ngiyize wena Jehova unamandla ova phezu kwempilo yami uma uyakuyena uyizinto engahlangani bese ukhuluma lento uthi Jehova ngiyazi ukuthi angikudumise ngoba ngihamba kahle kushintsha kube uwe ubani khulumani phela uma stand bese izinto zonke zikuhluphayo zibe ziqashi une authority to drive it out une authority. Oh, somebody shout amen. Because when I'm on my stand uyakwazi ukuthi hlala phuma ngena hamba. Somebody shout hallelujah. Mthino seduze ukuthi makhelwane ungavumeli izimo kulonyaka siqindezela uNkulunkulu kuwena. Khuluma noseduze ukuthi ungavumeli izimo kulonyaka siqindezela uNkulunkulu kuwena. Wena yiba umastand phakathi kweBP, yiba umastand phakathi kashukela, yiba umastand phakathi kwemali engekho, yiba umastand phakathi kwebusiness engahambi kahle. Uthi hey wema awabekho abantu kodwa bekho abantu. Just seduze ukuthi makhelwane I choose God over my pain. I choose God over my situation. I choose God over my circumstance. I choose God over my test. I choose God over whatever I'm going through. I choose God over depression. I choose God. Oh, somebody shout amen. Mthito seduze ukuthi ngichoose yena. Ngiyiphakamisa isandla nomisitha sithi siqede iqulo kimi ngeke ngivume. Oh, ngiyasothandaza. Njalo seduze ukuthi I know ukuthi yena uyaphila. Ngiyazi ukuthi ngeke ngiyekele. Kuyindawo yenhlungu. Awabekho abantu emthandazweni. Kuyona indawo yenhlungu. Usengayishintsha kube indawo yesibusiso. Aw somebody shout hallelujah. God can bless you nase desert. Angavula umthombo nase desert. Angavula ibhedu nase desert. Uma ungakholwa hamba ubuza uLot noAbraham banedana ukuhlukana. Omunye wayogwadule, omunye wayela khona ku right khona. Kodwa Abraham kwasho ukuthi uhamba noJehova uthi ngichuza wena wedwa phakathi kwezimo eziphedayo. Kwashintsha ugwadule lwaba indawo efetali. Kwakathi ngakhuluma nawe ukuthi noNkulunkulu makwamphakamisha kawushintsha izindawo okuthiwa indawo ezugwadule sibe fertile for you only. Oh, somebody shout hallelujah. Because you must stand lezi zinto zizikashi. Uthi omunye bishop sime ngenyawo vele siyathandaza. Uthi omunye bishop understand ukuthi uthini. I understand ukuthi uthini. Let me tell you, let us make men at our own image. Asifuze abuse emhlabeni. Yonke into esemhlabeni kufanele ibe isiqashi. Wena ube umastand. Yonke into esemhlabeni kufanele ibe isiqashi. Ngoba iBhayibheli kwincwadi uthi uDavide uthi yonke indalo edaliwe yadalwa yalethwa ngaphansi kwenyawo zomuntu. Kwathi umuntu akayibize ngamagama. Kwathiwa isho ukuthi yini lena. IGenesis nayo usho njalo. Kodwa ke uDavide uthi ke yonke into eyadalwayo yabekwa ngaphansi kwenyawo zomuntu ukuze iseve umuntu. In other words, ayikho into okufanele uhlale kuyona. A pain, a distraction, noma ngabe i-depression kufanele uhlale kulo owaba khona i-depression engakabibikho, owaba khona izinto nenkinga engakabikho, nezigulo engakabibikho. I resist ku 2026 ukubonakala ngibeka isandla kanje ngikhaliswa izinto. I resist ku 2026 ukubona ngihlele phansi ngiphelele ngamandla ngingasenzi lutho kwibusiness lami. The devil is a liar. I shall rise. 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 No matter what may come on my way, but I shall rise. No matter what the devil can do over my life, I shall rise. I
shall rise and worship you, Jesus, because I still know you are Jehovah Jireh, you are Jehovah Nisi, you are Jehovah Shammah, you are Jehovah Elohim. Somebody shout, I shall rise. Somebody shout, I shall rise. I shall rise. 2026, I shall rise. I've come to pray to God, my source, not to Bali. Antandazi Bali, ngitandaza kubaba wami, umdali wakho konke, the creator of the heaven and earth. Now somebody shout hallelujah. The creator of the universe. I shall rise. I shall rise. I shall rise. I shall run. I shall rise. I shall rise. I shall rise. God can change the place of your pain to be a platform of God blessing you. I believe that God can bless you in spite of whatever that you are going through. I believe that God can change your history. I believe that God can change your past. I believe that God can change whatever the devil has done upon your life. I believe that God Almighty can change your healthy life. If there is a sickness in your body, God can change it in the name of Jesus. God is ready to bless you. Come on, how many of you who believe it? That I know that he can bless me. How many of you who believe it? About it? Yes. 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 Angangibusisa phakathi kwenhlungu engidlula kuyona. Aya. Aya. Silentaba. Lithi iBhayibheli, there was a time la khona uJesu esentabeni efundisa ehleli nabafundi, and there was a time la khona kwaphakama khona abantu besuka emathafeni, abanye baphakama nabantu abalunyonga, abanye baphakama nabantu abangahambi, abanye baphakama nabantu abagulayo. Bamfica uJesu ehleli entabeni efundisa abafundi, bathi mabefika bathi, we don't want to disturb you. Asifuna udisturb uJesu, kodwa into esiyaziyo ukuthi noma siphakame kanzima, noma sikhuphuke kanzima, uma sike safika ebukhoneni bakho, masike safika ebukhoneni bakho, sikhohlwa ipain, sikhohlwa ubunzima, sikhohlwa iyo yonke into, esikhuphuka sisuka ethafeni sikhuphuka intaba. Abekho abantu Joseph uthi ngiyakhohlwa izolo, ngiyakhohlwa inhlungu, ngiyakhohlwa ukuthi udokotela utheni, ngiyakhohlwa idepression, ngiyakhohlwa izinto ezishiwo ngabantu, ngiyakhohlwa. Somebody shout ngiyakhohlwa. Masike safika entabeni, bathi asifuni uJesu ukuphazamisa, qhubeka ufundise, kodwa khona into esifuna kuwe, ofileyo kuyavuka. Uma sike safika kwena, lithi iBhayibheli, bathatha abantu abazinyonga bababeke enyaweni kaJesu, bathatha abantu abangahambi bababeke enyaweni kaJesu, bathatha impumputhe bayibeke enyaweni kaJesu. Lithi bese kushona neBhayibheli, bathatha nabantu abazilima abasuke nabo phansi bezilima bababeke enyaweni kaJesu. EliBhayibheli bese lithi immediately bethinta inyawo baphila. Aw, somebody shout hallelujah. Waqhubeka efundisa, kodwa akakho umuntu ofika entabeni nento efileyo abuye entabeni isafile, ekhuphuka ithwelwe uyawubuyisa ihambela. Ekhuphuka ithwelwe uyawubuyisa ihambela. Siyadeclare noma ngakhona into ezawufa, khona indawo esigabe ngayo ubukhona bukaNkulunkulu. Uma sike safika ebukhoneni bakhe, kushintsha izinto, kushintsha izinto, kushintsha izinto, kushintsha izinto, kushintsha izinto. Somebody shout amen. Lift up your hands unto God. Oh God,
Oh God. Higher. Hey. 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 Jesus. I am Makashataya Librosaya. Lord, we are here before you, God. Sizelentaba. Intaba ethunqa umlilo. Intaba egcwele umusi kaJehova. Intaba egcwele ifu likaJehova. Intaba egcwele igidigidi zengelosi. Intaba okuthi mawufika kuyona awufika ufana uphuma ufana. Ufika ufana uphuma sewehlukile. Intaba eletha transformation. Intaba eletha great shift. Somebody can open umlomo wakho, open your mouth and say something unto God. Wherever you are, open your mouth and pray unto Jesus. I feel God tonight. I feel God tonight. I feel God tonight. The God who changes things. The God who's able. The God who can. The God who can. Tandaza, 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 tandaza. Sonke siyatandaza, tandaza. Ikamantala brosaya. Ola bakashataya. Ikementele brosaya. Ni baba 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 baba. Ela baba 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 shataya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Bayate Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Bayate dwala. Bayate stano somphefumulo. Bayate nzulu yasimanga. Ulidwala limiyo. Amandla ngaphela. Nenhliziyo ihluleke. Kodwa wena ulidwala. Uyingaba yethu. Shana baba baba baba. Ngosuku lwenhlupheko. Uyingaba yethu. Dwala lensindiso. Bayade. Ukamanta la brosaya. Ila baba bashataya. Iketeya. Ula mantaya. Bayete nkosi enkasimulo. Bayete undlela hlatshwa 3,000 years ago. Oh. Bayete mnikazi webandla. Wena walithenga ngegazi lakho. Bayete. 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 Sigulentaba Jesu. Ula mama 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 mama. Hila baba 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 saya. Uyantala baba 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 baba. Ikatala mama mama mama. Bayate Jesu. Yes, Lord. Bayate. Bayate Jesu. Sigulentaba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. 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 Bayete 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 bayete. Oh. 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 Oh.
telebrosaya. Kuya telebrosiketeya. Oh! Hey! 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 Jesus. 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 Hallelujah. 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 Ila baba baba yantala brosaya. Au! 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 Hey! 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 Jesus! La mama yantala brosaya. La mama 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 mama. Hallelujah! Hallelujah! Woo! Hallelujah. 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 Oh God. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Woo! Aya. Aya. Hey. Hey, Jesus. Yes, Lord. Oh. Oh. Hey. Hallelujah.
Tina ayu meli wabo worshippers ayo wasi fela ayimfana uyimfana eyophayo yahlatshelwa thina yahlatshelwa thina oh thina ayumeli ayumeli wabo babonayo wasifela fela thina ayimfana Jesu yimfana eyophayo lena eyophayo yahlatshelwa thina bazalwane yahlatshelwa thina ungumeli ungumeli wabonayo wasifela thina haleluya ayimfana Jesu yahlatshelwa uNkulunkulu ungumeli wabonaye Golgotha wabonaye Calvary wasifela kodwa Jesu wasifela thina akasimshayela uJesu izandla phezu kwekhanda. He's worthy akasimshayele futhi ogcina uJesu izandla. He's worthy. Just take your offering. Umnikelo wakho size sizobeka phambili. Bazalwane, awu Jesu uyimfana yophayo uyimfana yophayo wabonaye Golgotha wasifela akodwa
Jesu ngempela uyimfana ayophela yahlatshelwa thina bazalwane ungumeli wabonayo wabona wasifela thina akodwa Jesu wasifela thina yaba uyimfana uyimfana ayophayo akodwa Jesu yahlatshelwa thina hallelujah ungumeli wabona yekhokhotha wasifela akodwa Jesu akasisho sonke ngokuqina Jesu uyimfana ayo yahlatshelwa thina ungumeli wabona yekhokhotha wasifela thina akodwa Jesu wasifela thina Jesu ungumeli wabonayo umeli wabona yekhokhotha wasifela awu Jesu umeli wabonayo lena ayusane umeli wabonayo wasifela thina umeli ayu umeli wabona yekhokhotha wasifela thina akasimshayela uJesu izandla he's worthy of all the praise hallelujah while bazalwane was standing kanjalo cela siphamise izandla zethu start isibusiso we are here tomorrow 6 o'clock mawusufikile ngena uthatha ikhona uthandaze uguqa uthandaze wherever la ukhona fika uguqe nje uthatha ikhona la kuthandaze nakusasa